Mina sengifile ngihamba. Ngife ngisaphefumula sengincamela ukufa kunokuphila ngoba ukufa. Kunokungivezela umfanekiso wakho kukhazimula hleze mase ngifile ngizophumula ngoba ubaba useze waphumelela ukungibulala ngiphila. Mina sengifile ngihamba. Ngife ngisaphefumula sengincamela ukufa kunokuphila ngoba ukufa. Kunokungivezela umfanekiso wakho kukhazimula hleze mase ngifile ngizophumula ngoba ubaba useze waphumelela ukungibulala ngiphila. Mina bengingakaze ngicabange ukuthi ngelinye ilanga ngingawuduba umhlaba. Lo mzimba benguhlonipha kuhle kwezikhali zamantungwa bengihamba umhlanga. Sezaphela nezinyembezi sengikhala ngakho ukubhala ngalombhalo. Ngizonidwebela isithombe sempilo ebengiyiphila ngisaphila. Ilanga belinokumamatheka sakungihleka uma seliyosithela. Bengifisa nokulibamba lingashoni ngoba ukushona kwalo mina bengikhala. Ngithi Thixo Somandla sengaze kushona ilanga kusale mina kunini ngibalisa. Ngoba nabasathenga isimilo bengakuhle baqale ngokusilinganisa impilo isingikhipha inyumbazana. Belithi malithambama uvalo lishaye mawala ekseni igazi ligcwala amathanga. Ubaba inkukhu beyidla namaqanda. Efunga egomela ethi akhomfana wakomunye umuzi wangena kwesakhe isibaya. Uma sephuza utshwala ubevuka umbhejazana. Ethi la ekhaya uyena othenga isinkwa kulapho mina ngiphenduka isidlo sakhe sakusihlwa. Umama mengimtshela ubezishaya ongabonanga ethi ngiqamba amanga mangiqhubeka nokubhixa ubaba ngobende inyama engayidlanga la ekhaya solala ngendlala. Ubethwala izandla ekhanda emangala ethi sengiqala ukukhohlakala. Ubethi ngilala nabafana ubaba mengayizwa le ndaba engangiphambanisa nemvula. Ekubeni ubaba ubedla silaza edla fumunka. Egumbini lami ubengena ngovivi angidabula idilozi athi mangike ngakhuluma uzongiphendula idlozi. Ukukhala kwami ezindlebeni zakhe bekufika njengomlolozelo wezingelosi yena ubewuphelezela ngomlozi. Esinyeni sengagcwala amaliba ekseni igazi ngilisula ngezinyembezi. Enkonzweni ubekhuleka ngezilimi anikela okweshumi endlini aphenduka ibhubesi. Esikoleni sengaphenduka inkomo edla yodwa ngibulawa umzwangedwa ubaba usangiphendula umfazi. Ethi mangibika emaphoyiseni ngoswelo ofakazi kakade nomthetho uvuna abanemali. Ethi ngalelo langa uyongifunda ungiqonde ngoba unyoko ngomthofi ngomsusu ugebhezi. Ethi mina nguphunyuka bemphethe ngcoba amafutha enyengelezi. Ethi ngusigqiki somkhovu uphuphisa abathakatha uzinyo lomntwana ongakakhasi usithele ezidliwa namakhasi. Esho lawo mazwi enyusa isikhindi sangaphansi izindonga zingofakazi amashide egcwele igazi. Namhlanje ngizithwele udadewethu ophinda abe indodakazi. Benginawo umcabango ukumphambanisa nemvula ubaba ngicabangela umama ozophenduka umfelokazi. Ongenani useyobhadla ejele bamenze umfazi ezwe njani ukulala nomuntu ungathandi. Mina ngibhala lenkondlo ipakede ngiyalikhahlela ukhaya lihlembele useyihayi ifinyelele endlebeni zomphakathi ngoba mina sengifile ngihamba. Ngife ngisaphefumula sengincamela ukufa kunokuphila ngoba ukufa. Kunokungivezela umfanekiso wakho kukhazimula hleze mase ngifile ngizophumula ngoba ubaba useze waphumelela ukungibulala ngiphila. Khayilihlembele. Sabonga nsizwa ukukhuluma nawe emsakazweni. Le nsizwa yajuluka Mr. Bhaki. Ngizwa ningo nalenkondlo yakhe nje hey umntwana ohlukunyezwa uyise. Yebo umntwana wentombazane ohlukunyezwa uyise omzalayo. Mezama ukubika kuma wakhe uma wakho ishaya indiva leyo ndaba ngenxa yokuthi ubaba uyena obondlayo la ekhaya. Bekwenze njani uzocabangela lenkondlo lena? Wakubona lokho kwenzeka sikhuluma yona indaba yo gender based violence nokuhlukunyezwa abantu besifazane nezingane. Okwenze njani? Okusho ukuthi njengoba samaciko nje sinokuhlala